sakhile. Ngesiqale lamhla. Kuyenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izokhozi. Hey kamdu! Lo hamba phambili, mdu. Ngona umfowami kwanazo. Kwale Nkosi. Siyaphila sanibona bafethu. Siyaphila mfethu. Hayi siyabonga bafethu siyabonga maniphila yena bayile emakhaya. Siyabonga ukuthi bohle. Ngibuka isihlebo mina la. Mina ku-Facebook ngathola unkosikazi engakaze ngikhiphe ngishitshwele lethi jiyo nominyoni-ke kodwa lonto leli lokuthi ngimlobole kodwa namhlanje nginkosikazi engamthole enkundleni zokuxhumana uthi siphethe bani namhlanje ukubheka nokuthi hey ngivelela abantu bakasibiya Hey ngoba uyazazi indaba wemdu. Abantu bakasibiya ngivelele yebo Osodoba. hayi shaba neshwa lenanga nomunye bemthela ngeacid ufethu lo Awishwa yini bakithi ukuthola inkosikazi ungalobolanga ngoba inhlanhla le. Sibiya nawe uthi wavuka unkosikazi la ku Facebook yabo. Inhlanhla Manje awusemgile silo senguba akasazi yabo. Akunzima impilo yakhe ngithi ayiphephile. we yathi unkosikazi ngithi mina ngiyajabula Nami. kathi siya so Kanti siyakhala. Naye usisi ukhona sizomthola ucingweni ukuyibona lokho kushiwo usotoba ukuthi ukhala ngani ngoba intombi wayithola ku Facebook kwaze kuhamba kubagcina impela befaka nocingo emnweni kwaba indoda nomama nonkosikazi bashaya babili yonke into manje aye babhidlika ke umshado wobumba ayi Alesbek sosotoba mfowethu asikubingelele sinosandile sibiya sikubingelela mfowethu sobungene kukhoze kuseni ngiyabingelela kubalaleli nakini nabasakazi bokhozi igama usandile kaSibiya cha udaba lami ngiza nalo la namuhla ngizokhala la ngingathandana nosisi la oxoliselwa kwamasina sitholana ku Facebook sesathandana nje kwakuhle ngicela ukudisturb wenzani wathi pork okusakhuluma khumela seno pork wathi pork nobathi ngapha ku DM ngakungena ku inbox osuka mfowethu ngingena ku inbox hayi sagcina understandene sazwana Ngamuphi unyaka? Ukuqala kwami ukumtexta inbox kwaku 2013 ubuka isithombe njalo futhi so uma ngimtexta la futhi into yami ngiyibona ukuthi ichelelene nje kwazi ukuba ukuthi ngiphinde ngiyinboxa futhi ngo2020 hayi sasisiyazwana no usisi ukuzwana kwami naye ke cha ufike ekuthaneni ezegcine seyichaza ukuthi wenza ini ngokumsebenzi uphila ngani wasechaza yonke ukuthi cha bekade wenza inursing ufundela udokotela and then kunama business akhe akade enawo manje uphucwa umfowabo wasiyamusho nomfowabo wathi uphucwa umfowabo usibuka wathatha ama truck akhe adayisa neimoto zakhe so wayesethi enawululeke ummeli wakhe ukuthi enakungcono ukuthi ethole umuntu azoshada naye wayesethi ke mina ucela ukuthi ngimsize kulokho mina ngase ngibazise ekhaya ukuthi lesi simo esikanjena kunomuntu engizwana naye kanje bamazi vele ekhaya ngangafika naye and then emva kwalokho ke sasisigcine sikwenzile ke lokho ngomhla ka30 March last year lokho kokushada manje manithandana impela nje sithandana nje impela siyasizana futhi omunye usizo omunye nomunye usizo omunye kuhle futhi angifuni uqamba manga then ke indaba siyiqala ke la uma sethi enaseyasaba ukuhlala yedwa le ngoba ubhuti wakhe uzogcina embulala ngase ngithi nginakezeke nomntwana ngapha sazohlala ndawonye Okay. seni nomntwana noma umthombe ngimthole naye umntwana so emva kwalokho uma ngithi pheqe kuma document akhe bese ngithola ama death certificate then ngithole nenye ilokuzana ipolicy yase Capitec ngithuke ukuthi manje hawo ngoba sengithola into ekanje ekubeni futhi lo muntu singavumelananga kanti vele kukhona mina ngase ngikulandelile ngokomthetho ngithi ngizama ukumsiza ngabona ukuthi uyawubalekela umthetho ngoba nga reporter kwa SAPS ngabo reporter national nga reporter even ngisho ku provincial ngahamba nje ngaya lapha ku Bramfisher Road ngakhuluma no Captain Mbuthumi Reporter ngireporter ama UT yena amaphoyisa akhona ukumsiza ukuthi kubuye izinto zakhe okay i-death certificate kaba ama death certificate abantu engabazi kodwa uyabachaza ukuthi iyangazi ukuthi enayihlobo kamkhulu wakhe ukhona umuntu wayemchaza ethi umkhulu wakhe amazi ukuthi umkhulu wakhe ndlela ngoba uxhakaza nama policy documents ngapha umsolo nama policy ezinto omshwalense bese kuba nalezi nama death yes okay? So okungithusa khona mina ukuthi ungikhave ngo100,000 yena uyikhave ngo50,000 nengane ikhave ngo50,000 so lokho kwangenza mina ngagcina ngathuka ukuthi hayibo kwenzeka kanjani ukuthi umuntu ebe nama death certificate
at the same time uyangikhava mina akangitshele kade vele sasivele singasazwele ngenxa yokuthi sekukhona sengikubambile ukuthi iqiniso ngathi into aqhelelene nayo ngoba ngireport even ngisho public protector bathi bazama ukumsiza uyabalekela yonke into ngareporta kasi IPC ngoba ethi na ubhuti wakhe washintsha icompany wayenze yakhe konke lokho ngoma ngithi mina ngiyakulandela ngiyamnikeza ukuthi na ama reply yabo kasi IPC bathi yenze affidavit wenze nelokuzane necopy usende necopy ID sivele lapho kusingazwani kungazi ukuthi manje ngiyamnikeza ipressure yena ufuna ukurelease nje emkondweni wakhe engacabanga lezi zinto. Okay nilobolene manje ninengane yakhe nihlala nayo. Ingane ngamthola nayo asilobolene angikwazanga ukuthi ngize ngikwazi nje nokuxhumana nomndeni wakhe ngoba umndeni wakhe wayebeka as abantu abayingozi nje kuye mangathiwa mina ngicina ngixhumana nomndeni wakhe yilapha ngabe sengisho nabamthola. Alright, ngicela ufake lezi ezimnyama emadlebeni akho because ninosisi la kwi-line ku-Cause FM. Isikhathi 9 minutes to 8 udade wethu ke sikhuluma ngaye ngombiza ngo-anonymous. Sisi kunjani sikubingelele sibamukele ku-Cause ekseni? Siyaphila umakoti mfowethu. Wow, ukabenganga. Cha, ake sizwe dade wethu. Sisezwe iside elilodwa. Ubona nantu uswahlalo ensizwa le inboxer naxhuma nahlala. Angazi umlalela usibiya esachaza isitori sokuhlangana kwethu. Ngiyabuka futhi nakwithuleleni over la akhuluma khona ngiyabuka. Isithando sakho sakho lesi. Aphinde futhi ngo-2020. Okay. So ngifuna ukubheka ke nakho ukutholakala nezinto eziningi nokuyona into enza ukuthi ubuhlobo benu bunemali lezi zinto zibandakanya ama death certificate abantu ama policy insurance njalo njalo usumkhavile ngo100,000 wayikhava ngo50 wakhava nengane ngo50 kuyakuthusa lokho. Sakuvumelene ngoba kwipolisi yokuqala ngicela ukuphendula nje la kwipolisi yokuqala engangenza ngisejurisdini bangifake uma wakhe uye nabantwana bakhe abawu2 bese kuba umntana wami bese kuba yini cause kwakubukwa iminyaka yabo cause mina I'm 35 ubaba usibiya bengu37 cause umntana wakho lo5 years or 6 years owami uno10 years lo munye wakho uno12 years ugogo ngoba bathi ukhokha kakhulu yabo uneprize yakhe yabo so wase ethi yena ubaba usibiya ucela ukuthi ugogo ngoba unayo umasingcwabisane wakhe angasaqhubeki nogogo ngoba yena uzoqhubeka neyase odumshwari ayingavuma nami yabo ngoba isithando sami kusamnandi yonke into right yabo so wase kufumaniseka ukuthi ke izinto azisahambi ngendlela right yasiyalapsi police ngase ngivula enye futhi nakhona sivumelene naye ngoba bekwathi ke ngesinye isikhathi ngangisepine town ngangibuya eclinic ngolanda amaphilisi ngoba ngumuntu onoshukela ngandlula ecebo lethu ngamtshela ngathi ngizondlula ecebo lethu for ukuthi sibe ne-insurance nomasingcwabisane onamakhala ngoba ukhona odumishwari akangaba nankinga sathi masibuya futhi endleleni walibona naye iphepha wathi hayi icebo lethu nalo li-right li-reasonable yabo. Okay. Ama-death certificate kunomntwana engangihlala naye futhi kunabantwana abaningi engibakhulisile abanye sebeze beyasebenza yabo that time mina nganginganamntwana yabo so abantwana labo engangibakhulisile uma wabo wayeqhamuke eSwazini efike no-boyfriend abantwana bengasakhona ukuya esikoleni so ngabakhulisa yabo sebeze badala futhi so lama death certificate ubaba usibiya ayibonayo ngayinikezwa omunye ubaba owashonelwa
ugogo ayeshala naye wayefuna ukuthi ngincede umzukulu walogogo ukuthi athole ID. Okay. Akwazi ukuthola i-ID. So ubaba uSibiya uyalazi lolo daba ngoba ngamenzela umntwana okay wanginikeza amakhophi. Alright. Okay, anonymous ukuze isikhathi singasishayi. I'm sorry ngicela ukwenza ama questions alidayo ukuze isikhathi singasishayi. Sengi-understand uma death certificate onawo afika kuwe ngaleso sizathu leso. Ayikho imali oke wayiclaima kumshwalense usebenzisa lama death certificates other than ukuthi asetshenziswe ukuthola ipass. So yeah. Umbuzo wesibili. Okay, umbuzo wesibili ukwenza isikhathi lapha enombrazo ufuna ungena kulo something. Umbuzo wesibili uzothi ke well akaze kube bikho mali owayithola ngalokho uma amaphoyisa ebengabheka kuma bank statement akho njengalokho kuneyimsolo zokuthi wabalekela into enomthetho phakathi angathola leyo nto leyo noma kungakufaka ekindini lokho. Hayi ni free baba, ni free. Okay. Bese Ngiyabuka isikhathi sethu siyasilimaza mfethu ngicela usalise uyiqeda naku mama uthi lento eshoyo uzwile izwi lesitolile ama death certificate owaziyo owaboniswa wena ngawo akhona nelodi center akalithola ngokusho kwakhe. Ma esho njalo anginabo ubufakazi mthiya ngoba ngithole mina avele esemadala ama death certificate and ngiyafisa mina ukuthi mhlambe ekuphendule iSouth Africa yonke noma umhlaba wonke olalele ukuthi kuloko engikushoyo ukuthi wathi unamabhizinisi ufundele udokotela beyinesi lokho kuyakwazi ini noma cha ngoba okay akakwazi ukuzwa ngawo uqala ngawo. Ngicela ukubuza isiphi isizathu esenza ukuthi mina ngishade nawe abazali bakho bengazi? Ufuna ukuthi wena benisele imali emsebenzini waze wabhalela uboni incwadi wathi ke ucela ukuthi ke uboni akunisele imali wathi wena uboni akasakhona ukukunisela imali because usayifakile incwadi usalindile. Bhuti wami ungangena ngenxa yesikhathi. Yeah, bese ubhuti ngambamba echitha ngefoni yami wathi uma ngifuna indle la kade kwenza khona umuntu indle ngizothola indle. Ingxabano yami nobhuti it's coming from far. Ubhuti une-anger. Okay. Into mina engiyitholile ngobhuti ngifike kubhuti nganaka ngishibala kodwa ngiyaphethe kuney'bhuti eyi-20 esezwa amakakani ngendlini. Ukuthandana kwami nobhuti bekumnandi kakhulu kabi. Yiko bengangithi kubaba ukhwanazi ngiyafisa ukuze nawo ama-death certificate ngiyafisa ayibone yonke lento akayishoyo ubaba uSibiya ukuthi ayilona iqiniso. Ubhuti une-anger ethize, unengcindezi ethize from ekhaya. Okay siswami ngenxa yesikhathi ngiyabona nomthiyala usezama ubhuti ngicela nje mhlambe angene aphendule nanokusho ukuthi wena nomfowenu anizwani ngempela yini na? Cha uzosho abasekhaya laba basekhaya Lela ibaxoxela ngengxabano yami naye. Ekhaya bangithanda bangi-osha phansi. Inkosazane mina la ekhaya. Singazwani mina nabafowethu. Mina nginkosazane mina nabafana abawu-2. Asikaze singazwani mina nabafowethu. Abafowethu befuna ukwenza ini bebeyiboleka kini imali. Bengiwumashonisa mina. Okay, siye indabeni zehora lesishagalolunye ama-seconds ambalwa. Sotoba mfowethu utata wethu usangishilela mhlawumbe nami ngiyabonga bengifuna ukuza kulokho nami ukuthi wena kahle kathi bhuti yini obukhala ngayo ukuze usisa ilungise uma ukuthi konke bengalungiswa kulama-seconds ambalwa siyindabeni. Mina into engiphatha kabi ubuyisaba mangasho mangarephrase kanjalo. Mina sengisatshisiwe ku Facebook na ku WhatsApp ukuthi njengoba ngibizele enkantolo ngomhla ka 22 ngolesihlanu wathi obhuti bakhe bazongibamba. So ngifakwe ku maintenance uye lo engikhuluma naye anonymous namuhla.
So enye izinto lezo engibona ukuthi futhi yena wayengitrapha ngoba efuna ngimondle ngalesi certificate somshado. Okay, kodwa lokho akusho konke kuyiqiniso lokho akusho nje bephikisa lokho kwakusho ngaseqaleni nje bethi wena wathi ufuna ukushada. No, kungamanga kuhlaza lawo. And ngine-proof yakho konke. Ngine-proof yakho konke ngangisenda kwamalokhuzana ama-document kuma-email zami kusekhona yonke into. Uma kungukuthi nginamanga akaye kuma-email zakhe elapha khona axolisa khona kusisi waka-public protector ngekhohla igama lakhe lo sisi lo. Kodwa nginobufakazi bonke kuma-emails mina. Ngamanye amazwi udadewethu lo la ucingweni uhubhu kabhejane la ushona. Kunjalo nje. Musliya wayexolisa because wayengavumelananga nami izinto esiyayenza wayengazenzi ngemvumo yami. Usliyo bekwazi ungena uyakwazi ungena ku-Facebook wami yize ungasakhoni mina ungena ku-Facebook wami ubekwazi ungena ku-Nedbank kwi-account yami Usliya ngegama lami wazi wafake i-signature yami ibhalela umbuthuma i-complaint ngami. Yini mina ngingakwazanga ukwenza lezi zinto lezi ayeyifuna ubhuti. Okay, sifumele sesindabeni mhlawumbe sobuya ama-siqeda nje straight indaba sivale kahle omunye ukhomba omunye uvikele iso lakhe nazi indaba zehora leshakalombeni sivale sisi no Thozama yeah I need to see as well sifisa ukufana nodadewethu then bese siyakwazi ukukhuluma kunjalo nomfowethu mhlawumbe siqale njulise laba siyabuya. Guys, we need to see someone else man. When we tell we see Tomazane on the line. When you look at the Kubera and Manga Ayo, then we bring Usisi. Because Manja, she won't be able to. I can do anything as that. No, but I like we do that. In us, we took on a lot of okay, I found it. Another part. Yeah, to the recap on none, yes, for I am a ring with some Nandi, so should Atlas Finance inikeza ngemali mboleko engafika ku-8,000 rand siyashesha sinomusa futhi sizimisele ukukusiza ngena ku-atlasfinance.co.za uthole okwengeziwe noma uthole igatsha eliseduze nawe. Atlas Finance, from our family to yours. I-Atlas Finance umhlinzeki wezinkonzo zezimali esemthethweni noma ebolekisa obhalisiwe. Ezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izokhozi FM nenhlangano ye-SABC. Ukhozi FM luhamba phambili. Ukhozi FM luhamba phambili lokhozi FM sandavela umsakazo ukhozi FM singena ke engosini yethu ke yokugcina mhlawumbe ama-second imizuzu bemibili i-maximum. Sinomfowethu uthi ngathi wala ngentombi noma ngunkosikazi ku-Facebook angaze ngikhiphe ngisho elilodwa itshweleleli ukumlobola kodwa ke namhlanje ngilonkosikazi othi mina ngamthola iy'nkundleni zokuxhumana uthi-ke manje umfowethu uSandile Sibiya okumanje impilo yakhe isengcupheni ngenxa yalo nkosikazi wakhe amthola ku-Facebook uthi ucela usizo nanokuphinda aqoqwashisa abantu abalaleli bagade-ke izinto abazenzayo ku-Facebook ukuze bangazogcina-ke sebefana naye impilo yabo-ke ibe sengcupheni. Dadewethu Anonymous sesivala nje usekhona ngithi okay nginombuzo wodwa for wena ngenxa yesikhathi ngoba siyangishaya omunye umuntu uzothi you are insensitive noma ngathi nje awucabanga ufika nengane vele la kulomshado mhlawumbe ngomunye umbuzo ngasingawubuza ingane nobaba wengane uphi ubaba wengane? Ubaba wengane ukhona ingane ubaba uSibiya wangithola ngivele nginayo ngihlalela nayo ingane. Okay, angicabananga nobaba wengane. Ubaba wengane sahlukana, ingane isasencane. Kodwa kungeyona into ethi ayicishe ifane nalena. Asinayo ingxabano etheni kangako nobaba wengane yabo. Bathi lokho kwaba phakathi kwami naye ubaba wengane ngoba ubaba wengane ubengayisupport ingane ngaze ngamfaka emeeting for umntwana. Then we-post le kwi-interview kaSibiya wavela ubaba womntwana esexoxa nobaba uSibiya. Okay. Kulungile we've got ubaba womntwana Mzaba Mavosa sikubekele mfethu kwamukele kukhozi. Yebo bamthi siqoneza kunjani? Siyaphila bafomeni sishawa isikhathi mngana nami ngiyazi kuzoFuna ukulanda nawe istory eside. Ubulalela ukhozi since siqala kunomfowethu la ngathi sigcine senazana ngoba ingane yakho ihlala kuyena
Lokho akushoyo kokwazi kwakho kuyiqiniso ngodadewethu. Isigameza uma ngiqala nje ngisho ukuthi okokuqala ngibebuhlungu ngihlukumeza kunosifile engithuka ku-Facebook yonke indawo engithuka ngihlanganise nomndeni wasekhaya ihlangane nabo abanye bomndeni yey'ngane bengithuka ku-Facebook. Then okunye lento leyo ukuthi kuthiwe udokotela njengala intombane kwaziyo ukuthi udokotela i-owner yama-taxi unama-truck mina ngangimazenza amathenda wama-khekhe e-travela ko-Cape Town yonke indawo ngimazi nje ephila leyo mpilo leyo. So nami ukubana naye ngadibana naye kwenye i-social network kwakuthiwa i-toilet so yaba i-toilet use-boarding school ufunde e-boarding school angimazi umntwana ukuthi use-Pine Town ngoba i-claim yakhe ayiclaim ecourt yayithi umntwana ese-boarding school angikwazi ukuthi umntwana sowahlala e-Pine Town. Then nokushada lokho akushadile usisi wagijimisa eshada efuna ukwenza i-disclaimer ecourt ukuthi yena ushadile umntwana e-boarding school kanti umntwana uzohamba ayogana naye. Okungithuse kakhulu ukuthi umntwana naye khona akekho safe. So-ke kunjalo futhi nakhona enkantolo ngakusayini ukuthi angikwazi ukuthi umntwana ngiyamondla kuphela ngifuna ukuxhumana naye ngoba ngiyambona usisi ukuthi uyingozi and ngendlela ayingozi ngakhona impilo yami ayikho safe. Then the other thing ngathi ngisekhoti usisi waphuma eminyango wafonela iy'nkaba ukuthi zizongidubula usisi kanti la ekhuluma nangefoni kunosisi oyi-translator ngaphakathi ecourt wabuya wazotshela ummeli wami ukuthi angahambi nami ngoba usisi usefonela iy'nkaba ukuthi zizongibulala. Ngase-ke mina ngizama indlela yokuthi-ke ngihambe ngiyofika e-children's court ngoba I was supposed ukuthi ngiye e-children's court. Alright. Noma ngayini ukuze le case izophela. Okay, but mfowethu mavuso ngivumele ngiyibambe la ngenxa yesikhathi sesidlula udaba lakho. Ubazi ngendaba yetifiketi ukuthi unetifiketi abantu abashonile? Utami ngoba ngikhuluma nawe nje i-ID yami lokho ayitshontsha ngo-2013 ngazama ukuvula amacala ecourt kodwa kumukeleke. Okay. Alright. Ngicela ukubamba mngani nami. Ngicela ukubamba. Dadewethu kunabantu abawu2 abakhulumayo khona nowesithathu abafuna ukukunika yena isikhathi esingiphoqayo bakhuluma udaba olulodwa. Okwakho nje ukuyizongela ke egcineni because ufuna ukunikela into ethiwa yilungelo lokuyiphendulela. Dadewethu. Okay, akusakhulume ke dadewethu. Dadewethu khona on the line simfakile akaze simdrope nango ngeselivalo save. Done. Case closed. Uyivalile ucingo benikiwe ithuba lokuyiphendulela. Mfowethu mntu siqale ngawe ubhuti yini engasizakala ngayo manje ngiyazi ukuthi uzosebenza e-Department of Home Affairs. No ubhuti ngamanje uya enkantolo nakhona umuntu usabela impilo yakhe ukuthi ayikho safe nama-threat. But all in all nje obesikuveza kakhulu ukuzoqwashisa abantu la ohleleni ukuthi ababheke inkundla zokuxhumana izinto abazenzayo because njengamanje isibheka ngisho impilo yengane phakathi nempilo yabo ukuthi izinto abazenzayo ukujela ko-social network kade ukuthi impilo yakho awuyifake nengcopheni ngalokho uzenza into zokuthi usuyogana usushadile njengamanje umesi ushadile babunqa bafike kwasho ukuthi indoda yakhe ushadile wena ngithi yabo sure bafo ela khona uqira mfowethu. Mina kunzima njengoba ngizohamba nje ngomhla ka-22 angazi noma ngizobuya ene-EU3 ngoba le magama angisongelayo athi ngizobona angazi ngoba ngiye ngazama ukubika emthethweni inkantolo namaphoyisa uma uthi ubika udaba lukanjalo Angisondela kancane nje microphone yes. Emthethweni ke e-police station nasemthethweni nje inkantolo uma uthi ubika udaba lokuthi umuntu uthe uzobona nibe nixabene kuthiwa usuke ungakasho lutho lapho lo muntu akakusabisanga. So so nje into kanjalo esibhekene nayo ngokomthetho. But siyabonga kakhulu. Lokho sefam sumele silibeke lapha lolu daba umuntu ke uhlele khona ke tholakala ke kwi-organization Thuleleni wayicheka ku-Facebook nasey'nkundleni zokuxhumana. Lokhu bekuyizweni sakhile emsakazweni wakho Ukhozi FM. Sithemba ukuthi kuningi nawe othe wakufunda kulona lolo suku. Sonke